As the Makhanyas, we would like to take this opportunity to address this matter at hand. I will address two different matters in this single video. Ake sithathele lithuba singoMakhanya ke sikhulume ngalezinto ezimbili esike sathi ukuyithinta before, okukodwa ke kwazo ngike ngathi ukukuthinta before. Okay, funa ukukhuluma ngale ndaba le yamatekisi engike ngakhuluma, ngenza ivideo ngayo la khona. Ngithe ngiyahamba manje, ngibheke laphayana. Ngizoyikhumbula leyo video. Ngathi ngiyahamba manje, ngigibela u-M1, ngibheke laphayana ePimville. Ngathi ngiyangena laphana, ngiya off ramp laphana, ngingena ngoChris Hani Road, ngidabula laphana ko Baragwanath, ngiqonde ngqo laphayana ePimville. So ngizoyikhumbula ke lo video. Olunye kudaba engifuna ukukhuluma ngalo udaba lika Sminoff noKhuzani. Udaba lika Sminoff noKhuzani, ngizothi janti nalapha kuPapa G. Ehe, inkabi yami madoda, uPapa G, ngizothi janti nalapha kuyi. Kodwa ke ake ngiqale la ematekisini. Ngiphakama nokushaya izandla ezinkulu, ngishayela imboni yamatekisi, imboni ekuyiyona esiyithanda kakhulu singoMakhanya. Siyayithanda nje kakhulu imboni yamatekisi, siyayisebenzisa kakhulu imboni. Ingakho nje sifuna ukuba nezwi eyintweni ezithinta imboni, isikakhulukazi eyidinga ama solutions. SingoMakhanya sishaya izandla ke ngendima imboni yamatekisi ethe yayidlala laphayana esigamekweni esenzeke ePimville, la khona kusuke nje abantu thizeni abacashe ngemboni basuka bayokwenza ubugebengu laphayana, bashisa umuntu. Ayikho ke i-excuse yokushiswa komuntu, eshiswe phakathi emotweni yakhe, aqala dutshulwe, abese yashiswa, ashiswa njalo abantu angaxabene nabo, abantu angabangi lutho nabo, just because nje usemkhakheni labo bantu abangahambisani nawo, bese bembulala ngalesi sihluku, bemshisa. There is no excuse ke kuleyo nto eyenzekile. Kube nje ubugebengu obuphindiwe nenkohlakalo ephindiwe. Siyenzile ke ivideo yokuthuka leso simo leso kanye nazo zonke izinto ezithinta lesiya simo. Siyenzile ivideo impela yokuthuka inhlamba nje kuleso simo leso ebesiyinhlamba ngohlobo olumangalisayo. Kulena ke sengishaya izandla ke, sengiyabonga ematekisini. Siyabonga kuma owner, sibonga ko driver, sibonga ko association bonke, sibonga kubo bonke ke, naku Santaco siyabonga. Sibabonga kanjena nje ingenxa yenxaxheba, ingenxa yegxathu abalithathile yokuthi basukumele phezulu kulesa simo. Ama-taxi, imboni yama-taxi igcwele iSouth Africa yonke, kodwa isigameko asenzekanga kuyo yonke imboni yama-taxi, senzeke ePimville. Ingakho uleya video engiyenzile, ungaphinda futhi uyoyibheka lo video le, ikhona la emavidweni nami. Ngithi ngibe specific nje ukuthi inhlamba ngiyithuka kusiphi isigameko. Angithukanga amatekisi wonke, ngithuke isigameko, ngaze ngaba ngabiza negama lendawo yesigameko, okuyilapha ePimville ngaseMaponya Mall, la khona kwenzeke isigameko sokushiseka kwemoto kuze kushiswe nabantu. Ilapho la singoMakhanya besiqonde khona ngqo ngaleya video, la besithuka khona inhlamba eyenzekile. Siyabonga ke bosomatekisi ispeed enisukume ngaso, nizama ukulamula, nizama ukukhalima isimo, ningenelela nisuka kwezinye indawo ebeningathintwa nokho ilesa simo, kodwa ngoba nisembonini nasukuma nama ngeenyawo. Nathinta ososeshini benu, ososeshini benu nabo basukuma bama ngenyawo. Naze nathinta neoffice eliniphethe okuSantaco, na uSantaco asukuma wama ngenyawo. Sibonile media briefing eyenziwe uSantaco. What a professionalism, what a good step, what an action! Siyabonga ngaleya action leyana. Amazwi akhulunywe imanagement yakwa Santaco laphayana ikhombisa uzwelo, izwelana nemindeni ehlukumezekile ngenxa yalesa simo esenzeke lapha ePimville. Beze beofferisha imindeni ukuthi impela bazoyinakekela, ibona who will take care of the bodies, ibona abazongcwaba umzimba. Siyabonga kakhulu, inhle kakhulu lento uSantaco oyenzile, inhle kakhulu, iyawududuza impela imndeni leyana elinyalelwe, iyayiduduza imndeni elinyalelwe lento eyenziwe uSantaco. Siyazi ke ukuthi uSantaco mawenza leyanto buyenza egameni lemboni yamatekisi, ingakho nje sibonga imboni yonkana, ngoba uSantaco ubeyesukuma on behalf of imboni yonkana, ubeyesukuma on behalf of ama owner, esukuma on behalf of o driver, esukuma on behalf of imboni yonkana. So ingakho imboni yonke yamatekisi sishayela ihlombe, South Africa yonke, ngoba iyayiduduza impela imndeni leyanto eyenzekile. Siphinde futhi singomakhanya sibuyele kuwo amatekisi, nawo amatekisi alahlekelwe bakwethu, alahlekelwa amatekisi. Kungabe ngathi kulahlekelwa laba bama Ubers kuphela, ngoba naku bona bebukeke ngazuthi ba soft, bathambile. Amatekisi alahlekelwa, ashisiwe amatekisi khona nje, iteksi eshiswe khona lapha esigamekweni, ashisiwe amatekisi. Imbi lento eyenzakalayo yokuthi kushiswe inqola zethu ezisithuthayo. Sizothuthwa yini makushiswa amateksi? Ngoba sithembele kuwo lamateksi, njengoba singenayo imoto nje sihamba ngalamateksi. Ayasiza lamateksi, sithembele kuwo. Imoto yu-300,000, ukugibela iteksi u-20 rand. So lamateksi lawa asisiza kakhulu, adlala indima enkulu emphakathini. Uma ngabe kuzolinyazwa iy'moto zethu ezisisizayo njengomphakathi ngempela lapho ibhlungu lento eyenzakalayo. Singomakhanya siyayikhuza, sithi ayiphele la leshidi le eyenzakalayo ukuthi kushiswa amateksi. Siyayikhuza impela singomakhanya, uyabona, siyayikhuza lento, awangashiswa amateksi. Bosomatekisi, ake kuhlanganweni madoda, kuhlalwe phansi, kubhungwe, kubonakala ukuthi iliphi ikhambi ekuzophunywa nalo, ikuphi ukusebenzisana ekuzohlanganiswa, kuhlangane laphana, ngoba into eyenzakalayo la, wonke umuntu ulela ukubeka isinkwa etafuleni. Ama Uber afuna ukubeka isinkwa etafuleni njengoba namateksi efuna ukulwela ukubeka isinkwa etafuleni. So akuboniswane bakwethu, kubonakala ukuthi iliphi ikhambi ekuzoqhanyuka nalo ukuthi kusetshenziswane ngokuthula okungenampi. Bekuyiloko nje. Siyabonga bosomatekisi, siyabonga mboni yamakhumbi ethu esiwathanda kakhulu, siyabonga kakhulu. Bese kuba yilesa sigameko sika Sminoff. No, mina bengithi lapha yana uSminoff noKhuzana abayilungisela into yabo, ya, abayilungisa impela. Akube khona indlela leyanto elunga ngayo. Ake nithi ukuma kancane, webalandeli bomculo, ake nithi ukuma kancane, ake nifasa amatomu, ake nibopha amatomu, ke nithi ukuyibamba nje lapho nje, nime nje wo. UKhuzane engakasho lutho, si Blue Nation angeke simthuke uSminoff. Indlamlenze ingakasho lutho, ingakasho ukuthi idelelo uSminoff, isanganelo uSminoff, isukelo uSminoff, angeke simthuke uSminoff. Si Blue Nation siyazibophezela ukuthi nase beqalile abawayeke lo masimba lawo. UKhuzana akakasho lutho, Khuzana akakasho uKhuzana ukuthi uyahlukumezeka. Sathuka lapho okhozini ngoba waphumela obala uKhuzana washo ukuthi uyahlukumezeka. Samthuka uNtuntsula ngoba laphumela obala iqhawe.